Sanibonani babukele emakhaya lonke ngelela utholakala wangobesi ngaphansi kweqembu lengane zomama. Thulela icece lethu la kulonyaka elizophuma nge4 kaDisemba. Sithi kubabukeli nabalandeli behambe begcwale izitolo zonkana beyolithola icece lethu. Limnandi kakhulu liyashisa ingoma ephakathi ngoba phakathi kwazo lapho sixwayisa ngentombi lezi seyihamba ibanga elide ezihlolwayo ehamba umhlanga ukuthi la ihamba khona zigade kakhulu ngoba kukhona ukuthi uhambile ngokunganaki ungayinakeleli uvuke enye into yakho isingasekho kuwena ngoba abafana bagangile. Sithi ke einganeni aziqaphele kakhulu ikhona ingoma lapho phakathi esixwayisa ngazo izingane zethu lezi esizalayo. Leyo ngoma ithi iphenti lami kanti vele futhi isihloko iphenti lami. Iphenti lami leli lisho ke izingane ukuthi aziqaphele kakhulu ekuhambeni kwazo zigade kakhulu ngoba siyayikhulisa sibona ukuthi sezilihambile ibanga elide kodwa futhi asifuna ukuthi ngelanga elilodwa nje bese kuyonakala into eyiphethe leyo ngane ngoba ziphethe amaglasi ethu. Siphinde futhi sinethulele enye ingoma yethu ethi International. Intashinga ke bakwethu ixwayisa kubantu abahobaba ukuthi abahambe besikhumbule thina siwomama emakhaya bengathi behambile bebuye sekukhona okonakele ngenxa yokuthi umuntu uhambe akabe sakhumbule ekhaya. Kunengoma lapho ethi ama-blesser futhi sisaxwayisa zona izingane zethu futhi ukuthi zigade ama-blesser ayalimaza nawo.
lama blessa lawa agaba ngeimali einganeni zethu njengoba ngisho nje ngithi kunezingane zethu ezihamba umhlanga eziphethe ama glass ethu manje ama blessa afika akhipha imali izingane ezithatheke sithi ke sicele kubantu ukuthi kungathi ngoba selehlile izinga le COVID ukuthi COVID ayisekho iCovid isekho impela sicela sanitize sifake imfonyo sibe ne social distance lokho kuyosiza thina kunoma kusiza omunye umuntu iyokwazi ukuphelanya iCovid-19 masinakekela thina sizocela futhi ukuthi sibe nokhisimuzo omuhle siphinde futhi ngonyaka ozayo sibonane futhi siyanithanda nonke ukhisimuzo omuhle